Usolwazi Malekgapuru Makgoba siphelile isikhathi sakhe ekuleli ihhovisi, uphuma nje usekwazile ukuxazulula izingqinamba ezibhekene nomnyango wezempilo kuleli, okufaka phakathi udaba lwabasematheni oluthinta ukushona kweziguli e-life esidimeni. Waphinde wangenelela udabeni lokungahlinzekwa ngezempilo ngendlela efanele esibhedlela saseThembisa. Namhlanje kumenyezelwe ozongena endaweni yakhe Usolwazi Taole Mokoena nonamava amakhulu emkhakheni wezempilo njengoba ke wasebenza njengenhloko ophikweni lesibhedlela iSteve Biko. Waphinde wasebenza nezibhedlela ezahlukene. Ungqongqoshe wezempilo uJoe Phaahla ubonge kakhulu umsebenzi owenze uSolwazi Makgoba ukusukela ngo-2016. Thank Professor Makgoba for a very good job, a sterling job which he has done since he was appointed by my predecessor, Minister Mtshali, in 2016. uPhaahla ubesethula uSolwazi Taole Mokoena njengozothatha leli ihhovisi kusuka manje. It's my pleasure this morning to announce that Professor Makgoba will be succeeded by the gentleman I did not introduce, Professor Emeritus Professor Taole Mokoena. Ezikhulumele emva kokuqoka kwakhe uncume umsebenzi owenziwe uMakgoba obekulesi sikhundla. Professor Makgoba has done a very difficult work of establishing the Ombuds office de novo. And now I come with a fresh mind and fresh blood. Izakhamuza kuleli zingakwazi ukuxhumana leli ihhovisi uma zinezikhalazo ngokuhlinzwa ngokwezempilo.